Asikubingelele sikwamukela ubingelela yamnguni uqhabe uphakathwayo fohla. Obona ehleka ukuthi sibuka nomfula wathi inyama. Namhlanje sikuphi no? Sisemlazi kwa C section. Emlazi Art and Recycling. Sizokhuluma nensizwa la engusomabhizinisi osemusha osemncane. Eyenza iphindise lingafani lamabhizinisi akhona eNingizimu Afrika. Yona ke ithina silahla udoti yona ibibona imali. Sizoke sinayo namhlanje igama layo uMinenhle. Kodwa ke njengamanje sothola kuyena ukuthi ke yini into emenze wazosungula lona le business. Ngeke mfethu usukamukela. Sebingelele ohleleni Yeah. Sinobani namhlanje? namhlanje ninoMinenhle okaSimelane umphathi wenkampani uMlazi Arts and Recycling lapho ebhekelele khona ukuqoqa kodoti emphakathini ezikoleni ezitolo la kwama-tuckshop nasemasontweni la khona engilanda khona udoti nasemfuleni ukuze ngikwazi ukuthi kenze omata. Ulanda udoti emasontweni, ulanda udoti emphakathini. Wenzani udoti? Wenzani? Ngifuna ukuthola ukuthi njengoba uqoqana nodoti nje udoti wenzani? Usho ukuthi nengenza ngodoti uthi mhlawumbe uhlobo nje ngiqale ngicacise ngodoti udoti engisebenza uhlobo lamaplastiki noma iluphi uhlobo lwaplastiki ilolu mhlawumbe uthola ukuthi kade sosebenzisa amakade othenga ezitolo nalama chips esobesebenzisayo mina ngakwazi ukuthi ngithathe ngenze ngawo something ewumata kona okwazi ukuthi ungahlobisa ngayo endlini uhlobise ngayo odongweni kube yiframe nje okwazi ukuthi uyibiyele kahle. So mangiqoqa lo doti ngiyawuthatha qale nguwashe ngilo ngusokhe mase ngisebenzisa amajiki ukwazi ukuthi ngiqeda amagciwane ngase abe khona kuona lo udoti plastic base ngiwubeka elangeni bese ngikubeka elangeni ukwazi ukuthi ube clean mase ngiyabuya ke ngiwukhathe ngesikere ngiwukhathe mase ngiwufaka emshinini. Okay. Athi ngigqugquzele kakhulu ngithema ngiboka umhlaba kona esiphila kona njengamanje i-climate change esiphila kona isimo sezulu asisihle kahle nanamathuba emisebenzi kayingekho ngalesikhathi lo ngiqala nomsebenzi ngangasho ukuthi lo ngangasebenza indawo. Ngithema ngibuka umhlaba indlela ongcolo ngayo imfuleni la ekwazi ukuthi khona la bekuphila khona ilente ofish ilwane nje lezo ephila emfuleni njengamanje ziyancipha linganise nje njengami ngoba ngihlala la eduze komlazi. Emlazi bekwazi ukuthi abantu besikwazi ukuthi sidobe manje but sebancane ofish ngenxa yethu sabantu esiproducer udoti emfuleni igcine ukwazi ukuthi sekulimala nofish. So mina mangikwazi ukuthi ngithathe labo plastic laba ngenze something ngawo ngiyakwazi ukuthi ngisave i-environment ngikwazi ukuthi ngilekelele nesimo esiphila sona se-climate change njengoba eKZN isishintshela kanje njengamanje isimo sezulu okungenzeka ukuthi mhlambe indlela thina umhlaba esuphatha ngayo kunomthelelo ekuthenini ukuthi sigcine sisiba nama-effects akanje. So mangikwazi ukuthi mina lo ngigqugquzele ngithatha labo plastic ngiyakwazi ukuthi ngenze something ngawo kunokuthi uphelele emfuleni nasolwandle. Okay. Uthi kumina uthatha uplastic alukho uhlobo loplastic ongakwazi ukusebenza ngalo. Awukhethi. Kuphela nje wena udila nento ewuplastic. Wabona uplastic nje ufikela ukuthi ubona imali. Yebo kunjalo. So imali nje mangibona uplastic ngimina. Mhlawumbe ke ake thathe sibheke ukuthi ke ngiyababona omate bakho bakhona la. Lento leyo uyenzayo wena ibivele sewuthande noma uyinto oyithola ukuthi ngakwenza imali ngonxa ukuthi mhlawumbe imisebenzi ayikho eNingizimu Afrika. Akusho usiboni nje ngachaza kanjani because esikoleni ngiqale nje mhlawumbe ngihlehlele naye uma ngiqede ngo2018 ngithe mangiqeda esikoleni ngazama ukuthi ngithola amatoho kwasho ukuthi ngangawathola ngithe emva kwesikhathi ngabona ukuthi no kunento mhlawumbe ngase ngiyenze because ugogo wayengifundise ilento ukuluka lawa amacansi mhlawumbe lawa ajwayelekile asazi lawa akhiwa ngamacema. So ngabona ukuthi kunokuthi ngiyenze wona umhlaba manje ungcolile yini mina engingayenza ukuthi ngiliswane nokwazi ukuthi ngilekelele into ezokwazi ukuthi isize mina iphinde ilekelele nomhlaba. So ngabona ukuthi indlela engicole ngayo nje manje and futhi ngabona ukuthi ukufundiseka kwabantu nangodoti lokho kwenza ukuthi sigcine sekwazi ukuthi siphile emhlabeni okanje ngcono mina ngithathe leyo doti leyo ngenze something ngawo kanti abantu bazovele bayuthande umsebenzi wami ngaqala ngawufaka kwilento kuma social media ku Facebook la ngaqala ngawuposta khona
ngingasebenzi nje ngalesikhathi sikhathi ngangubiza u-80 rand abantu bavele bawuthanda ngavele ngatrenda nje kakhulu bawuthanda ngabona ukuthi no angivele ngiqhubeke uthando lakhona nje ngathi liyaqala-ke ngabona nokuthi no angiqhubeke nje ngingasayeka lapha. Mina ngizosho ngikubone ku-Facebook ngathi mina ngiyayithanda le nto as much as mhlawumbe ngeke nguthenga umata manje kodwa ngiyayithanda leya project ake ngifike ngizothola ukuthi iyenzeka kanjani. Uyachaza ukuthi hayi ngoba mhlawumbe ukuthi ingoba imisebenzi ingekho ngempela kodwa nawe ubuzama ukuthi ucreate into yakho ewena ozokwazi ukuthi nawe ikuphilise ibhizinisi isizukulwane. Indini lunjani uxhaso kubantu babathenga nabantu omata bakho na? Hayi lo ngathi abantu ababathenga kakhulu abantu yabo babathenga but abantu ababathenga kakhulu ngisho ukuthi ilaba abamhlophe yabo le nto ngokebala lokho okunginikezayo lo because kunalama tema anokushow abantu ukuthi udayisa into yabelungu as if mhlambe isimo sezulu si-affecta abelungu mhlembe kuphela kanti ilento climate change ilo ayilimazi kuthina ayilimazi kuphela abelungu but ilimaza kuthina sonke sabantu esiphila ngaphansi komhlaba because umsebenzi engikwenzayo ukwazi ukuthi ulekelele environment. So abantu abakhule engathi mhlambe banolwazi kakhulu ngawo ukuqonda lokho kugcina sekulimaza nama-cells ami because if abantu bo-understand ngale ndlela ukuthi ulendo umata is not about umata but if ukwazi ukuthi uthenge lo mata uzobe usave mhlambe mawuthenge nje owodwa uzokwazi ukuthi usave ilento mhlambe almost 2 kg wa plastic obungakwazi ukuthi uphelele ezaleni. So abantu khona ngase bawuthenga nabathenga kakhulu laba abasemasontweni basebenzisa emasontweni nalaba abajimayo nje kakhulu bakwazi ukuthi bawusebenzise. Bawusebenzisa lapha emajimini. Yebo lapha emajimini yabo nje bakwazi ukushama workout ngawo. Ngithemba ngibrowser laphana ku-Facebook page yakho akubona ugibele indiza ngakubona ngathi buphesheya lapha. Ngathi usubuya ngisho overseas. Ubuphi laphana buphesheya noma ula eMzansi? Bengila eSouth Africa bengisegoli. Kwenzani eGoli? Ngodoti nje uqoqa udoti uluke uwenza umata yini lesikufikisa eGoli? Ngasele eGoli kune competition engayewina ngazi noma ngayimeshina ngegama. Ukhululeka nje la. So ikwaka yaka MTN lo MTN so kuneli i-mentorship ebekumele basinikeze wona ngaphambi ukuthi basinikeze ama-fundings lawa basinikeza wona okusho ukuthi kune competition engafonela usisi Yolanda wakamabanga angicela ukuthi ne competition acela ukuthi ngingenele ngathi mangingenela na competition bangitshela ngempela ukuthi lo ngizo sengiku top 30 abazokwazi ukuthi bahlomule lama prize akhona nangempela abaqala basithethela ama booking flights sahamba ke sayegoli yabo la ngaqala khona ngabona ukuthi hayibo ngazi manje izinto seziyaqala ziyashintsha ngempela ke nangempela eGoli bafike basibukhela lo ilento le indawo yokuhlala khona lapha basinikeza i-mentorship for a week mase sabuya ke basinikeza ama fundings ethu. Mhlawumbe ke uhlangana kanjani noYolanda ubani lo Yolanda lo owenza inhlanga ukuthi mhlawumbe noYolanda uhlangana naye ku social media? uYolanda ngasho ukuthi wayengibone kwi-post about Dr. Ben Dr. Ben lo promote khona ama-event so ilento ngibona kuyena wangibizela kwilento kwenye i-radio station ayisebenza kuyona so kusukela lapho ke sakwesixhumana nje lapho manginama competition abonala ayibona khona ukuthi ngingakwazi ukuthi ngingene mhlambe khona uyakwazi ukuthi angifonela ngitshela ukuthi no awuzamela because ngaphambi kokuthi ngithole lo 25,000 lo lapha ka MTN usigwile yabona ngaphambi ukuthi ngithole wona kwakunenye ilento competition engisanda kuyiwina futhi ngaye ngitshela oyena njalo futhi ukuthi kune competition afuna ukuthi ngingenele lapha ngaba unumber 2 because kube ngaba unumber 1 ngangizothola ilene ngangizothola 5,000 nenye ifoni eHawaii nangisang one laptop ngaba number 2 na ke ngagcina ngithola enye ifoni nemali encane. Yeah, so nje ngasho ukuthi ungazelena kodwa kahle ku Dr. Ben. Siyabonga kakhulu uDr. Ben, siyabonga kakhulu kakhulu kuDr. Ben, siyabonga kakhulu kuYolanda. Angimazi ke mina uYolanda, kodwa siyabonga kakhulu nje kulabo bantu abakwazi ukubona into enhle enziwa umuntu akithi omnyama, umuntu akithi omusha bamthathe bambeke balazweni. Njengamanje ibusiness lonke linenkinga.
Mhlambe wena iziphi inkinga othi wena njengamanje ubhekene nazo la ekwakheni kwakho omata nazo zonke lezi zinto iziphi inkinga obhekene nazo ukuvimba mhlambe ezinye izambe eqinisele vimba nokukhula kwebhizinisi. Ezinye inkinga nje engasho ukuthi mhlambe esemqoka kakhulu mhlambe enye engike ngayimishina kancane ukuthi ekubalekeni ukuba ekufundiseni kwabantu kwesizwe sakithi ngokubaleka kwadoti because umsebenzi ngingawenza ugcwale indlu but if ungeke uzube nabo abantu abangeke bawuthenge ungathini if ungeke uzube nabo abantu abawuthenge ngenxa ukuthi abawu-understand umsebenzi oyidlalayo endimeni lo emhlabeni ukuthi wenzani ngasho ukuthi mhlambe nawo cause indawo nendawo engisahlala kuyona ukuthi mhlambe akakavumeli mhlambe ngibe ne-storage esiningi se-waste ngenxa mhlambe health yami ngase mhlambe affecteke but lo ngiyacabanga ukuthi ama-challenges amancane nje ama-challenges ambalwa ukuthi nje mhlambe if abantu abaningi mangase mhlambe kube khona ama-classes akhona more nama-campaign okufundisa abantu ngokubaluleka kwadoti because ngithanda ngathandi leyo nto igcina isilimaza ama-sales ami as if umuntu akubona ukubaluleka kokuthenga kwawo umata because ilenda ngoba ngeke ngasho abantu abaningi most abawuthengayo ilabantu abamhlophe yabo mase kuba khona nalo nosukuthi khona abantu bakithi abathenga inhlobo In majority abantu abaningi kakhulu majority nje ethenga kakhulu kanti lento ngabe ibalancile because sidinga sonke kahle kahle umata oqala umata kahle kahle ilento umuzi nomuzi nje ngathini umata uyawudinga yayibona lona so angeve ukuthi umata mhlawumbe ukuthi owesize sithile no umata wethi sonke sabantu siphela ngaphansi kwawo because uzosiza thina ekugcineni futhi. Okay, asibeke kancane ama-challenges abantu nokufundiseka kumphakathi ngodoti. Asikhulume ngebhizinisi lakho ukuthi mina njengoba ngifike la angazi noma ngibone kahle yini la usebenzela khona angathi ubuye futhi ulale khona la usebenzela khona uphinde ulale khona la usebenzela khona and kune-storage sakho futhi la se-waste nazo zonke lezi zinto ey'njalo. Ngikhulumela endaweni enjenjalo ukuthi mina ama-challenges ebhizinisi ibhizinisi lakho libhekene namaphi ama-challenges. Ukusho ukuthi ilona nje lelo enyazo engifetha kakhulu ukuthi indawo eningi angakanayo ukuthi ngikwazi ukuthi ngiqoqe udoti because indawo engihlala kuyona iyona futhi le engibeka futhi udoti yayibona lona ukuthi leyo nto igcina isilimaza nokuthi ngingabi nalento nodoti omningi kanti udoti ngiyawudinga kahle kahle. Udinga udoti wena ugcwale wonke la udoti yayibona because iwona ngenza ngayo imali yayibona iwona ngenza ngayo imali so nje ngasho ukuthi ikhona lokho mase ukuthi ne-process oyithathayo because umada nje lo nje olapha phambi kwami up to 6 to 7 days awuthathayo so ilento ngathini technology kakhulu ngiyabona ukuthi uzohamba ngiyidinga because nginokuthi sometimes nginothola i-stock ukuthi umuntu ufuna ilento ibulk eningi ngicine ngingasakwazanga ukuthi ngikwazi ukuthi ngimprovide uthola ukuthi yena akaza ngithi ukuthi kungithatha isikhathi singanani ukuthi kwenze umata yena uthola ukuthi yena mhlambe wazi ukuthi esontweni lakho usase ngokuthi esontweni sinesuku oluthize so ubadingele emasontweni akhe athi ngosuku oluthize ngicela ukuthi lento le gcine ngasakwazi ukuthi lento umithi i-target yebo ngimithe i-target so mhlawumbe ubefune 40 so mhlawumbe sengizokwazi ukuthi ngiprovide ngo-20 yabo so leyo nto ngingasho ukuthi ne-technology na mhlawumbe ngingasho ukuthi ingilibazise kancane kusho ukuthi uyayidinga into ethi i-speed up i-process ukuze kusheshe. Sure yebo ngingasho ukuthi ngiyadinga nje impela. Mhlampe-ke ngaphandle ke-process noku-build up i-process infrastructure wisely ukuthi mhlampe ukudeliver kwakho izonke lezo zinto into zokudeliver into ongayidingi noma into oyidingayo mhlampe ukwazi ukudeliver mhlampe sithi kufona umuntu othi ngicela ungifakele mhlampe nje njengoba sifaka le video khona umuntu ozo-Cape Town othi no wemnguni ngiyayithanda lento enziwayo lo mfethu ngifuna ngifakele lo mata ngifuna angideliver lo mata mhlampe KwaNongoma into ekanjalo ku-transport wise umi kanjani? Kwi-transport wise kona lo ngiye ngidinge isikhathini kaningi ukukholesa kuwona udoti because kunabantu abantu uthola ukuthi bakude lo la engibe ngulande khona kakhulu udoti but lo e-transporteni enye into engilekelela kakhulu amatekisi because ile transport sami mina angakabi na into engilele nabo ko-Pax because bakwazi ukuthi ba-provide ile nto le plastic abakhulu
but into i-transport nje ekulandeni kwayo ikhona la ngibuye khona ngigqilaze khona because umuntu uthi mayikude ngicine sengisebenzisa nasephaketheni lami futhi yabo lona ukuthi ngikwazi ukuthi ngikholekthe lo doti loyo. Kahle udoti uyawuthanda. Ngiphila ngawo nje udoti nje. Usho njengoba itheku lingcole kanjena nje itheku lapha mathiwa wena uthola opportunity ohlala eThekwini futhi ungaqada ngodoti lapha eThekwini ngoba ungahlezi ubhizi ngodoti. Ngingahlezi nje ngibhizi ngawo nje. Hlezi ngibhizi ngawo. Mhlambe qhawula kithi sesigoqa umuntu obubonayo umsebenzi wakho ngoba siyawuveza lapha ngoba sikhuluma nje uyavela. Ungathini kuyena? Othi njengamanje ngiyawufuna lo msebenzi emnguni ngiyaqala ukumbona umfethu ngiyawuthanda umsebenzi wakhe kaDoti sicela ushiya ama details la uzokwazi ukuthi utholakale khona mayelana kaye nokuthi umuntu mefuna ukodomata. Hayi ngiyatholakala kwilento le ku Facebook na ku TikTok Instagram umlazi Arts and Recycling na ku LinkedIn umlazi Arts and Recycling mase kuthi number yocinga ngitholakala kuyona 082 617 6122 isikakhulukazi ku WhatsApp le ya 082 617 6122 eya WhatsApp manje isikhathi ninga ama calls awabamba.